vele ke iSundowns ibophele ebhukeni yena unompempe naye ethi hayi kashana sengizwile umuntu kashana lapho uzoshintsha lela khadi libe red nangu kashana ke Sundiza ke umdlalo weSundowns madoda off the ball umdaba bese phela nokusutha kwenhliziyo ke lapha kaze nansi yellow card kashana ke thola yellow card kodwa ke khona la Sundiza khona kumdlalo weSundowns ke ukashana leya yellow card yesibili in fact i-red card nje yakhe kashana uyakhumbula iningizimu Afrika neZimbabwe leThekwini umfana omncane uMabhakaniya wakusondezwa umdlalo wakhe lapha ke iZimbabwe wathola ke i-red card